Sawubona, ubulokhu uhlushwa ukuvukala esiswini. Ngakho zama ukuthatha ukudla okuncane. Kaningi esikhundleni sokudla ngokweqile futhi udle ngesikhathi esifanele futhi ungaphuthelwa ukudla kwakho. Futhi hlafuna kahle ukudla. Uma ugwinya ukudla ngokusheshsha khona ke kukhona ukuthambekela kobugwinyi. Umoya omningi futhi kuholela ekuqhumeni. Iba nokudla okucebile kuma-probiotics njenge-yogurt. Nokudla okune-fiber okucebile njenge-carrot, i-cucumber, i-beetroot nezithelo ezintsha. Wema ukudla okuhlotshaniswa nomoya omningi, isibonelo amakhabishi, ubroccoli, u-anyanisi, amazambane noma yiluphi olunye uhlobo lokudla oluthile olutholile futhi uzivocavoce njalo. Qiniseka ukuthi unamanzi ngokwanele. Thatha okungenani amalitha 3 kuya kwamane amanzi nsuku zonke. Uma usenezimpawu naphezu kwalokhu, sekuyisikhathi sokuthi uthintane nodokotela wakho wezokugaya ukudla ongase adinge imithi ethile noma i-endoscopy. Ngiyabonga.